Sixhumana nentatheli izindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya. Simphiwe, sikwamukele endabeni zasemini. Bekusazisebenzi zenkantolo ukushenxa komshushisi wombuso uBilly Downer. Sitshele ngokwenzeke namhlanje enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Impela Silindo kuhle uza kuthina nje isanda kuguqa inkantolo ephakeme lapha eMgungundlovu nala khona ke bekulalelwa ngokusemthethweni isicelo saloyo owayengumengameli kuleli umnumzana uJacob Zuma sokuba ke kuhoxiswe umshushisi wombuso uadvocate Billy Downer. Namhlanje ke ekseni Silindo kuhle mangikha nje phezulu esingathi ummeli ke wombuso kulolu daba okungu senior counsel uadvocate Vim Trengrove uqhubekile ke nalokhu kuchaza izolo ukuthi bona njengombuso babona ukuthi ke uadvocate Billy Downer akukho nakancane la khona ekungathiwa waphula umthetho ukuziphatha kwabashushisi kuleli ngokomthetho sisekelo wezwe. Basho ukuthi zonke lezi insolo noma singathi ke lezi zethule bezenziwa uadvocate Dalimpofu izolo akukho la kukhomba khona ukuthi banobufakazi balokhu ebebemsola ngakho uadvocate Billy Downer. Uzokhumbula ke Silindo kuhle ukuthi kokunye obekuseqhulwini lwezinsolo bezenziwa ke uadvocate Dalimpofu kulolu daba noma izethulo yilokho ukuthi ke basola uadvocate Billy Downer ngokuputshuzela abanye bezindaba ulwazi olumqoka oluphathelene nesimo sempilo kwaloyo owayengumengameli kuleli umnumzane uJacob Zuma. Uqhubekile ke uDalimpofu advocate Dalimpofu wachaza ukuthi bona njengomnumzana njengoba bemele umnumzana uJacob Zuma nje ukusho ngokwakhe izolo loyo ngumengameli ukuthi akagculisekile neze ngekuba khona ke kuka advocate Billy Downer kuleli cala ngoba phela futhi uzokhumbula ukuthi uyathinteka nakwesinye isigameko nalapho khona iDemocratic Alliance eyenkantolo owayesebhala ke incwadi efungelwe nayihambisana nesicelo sayo iDemocratic Alliance. Ngaleyo ndlela bathi ke akazimele futhi usetshengise ngokusobala ukuthi ke akanabo ubuqotho bokuthi ke abe umshushisi kulelu daba olungaphambi kwenkantolo. Njengamanje ijaji ke liguqisile inkantolo namhlanje nokulindeleke ukuthi ngomhla ka-26 ku-October kube ukuthi ke likhipha ke isinqumo salo ngalolu daba. Silindo kuhle ngibusela intambo kone Goli. uSimphiwe Makhanya ubesibikela bukhoma eseMgungundlovu. Sibonge Mnguni.